Kwakuprofethiwe, amen bazalwane. Kuze kuthiwa ngemvimbo yakhe saphiliswa. But asifike isigulo bese ngisiowna mina kuqala. Haleluya. Bese ngiphambana nalokho kwakuprofethiwe. Amen. Bese kuyimi engisho kuqala ukuthi ngiwumuntu kashukela. Haleluya bazalwane. Kuyasinceda yini ukuthi sesitsheliwe bazalwane iplan kaNkulunkulu kaJesu la kuzoredeema thina. Ake sibe redeemed. Ake sibe redeemed. Haleluya bazalwane. I pray ukuthi iphasika lanamhlanje libe lingehluleke empilweni yethu. I pray ukuthi konke uNkulunkulu akhulumayo, haleluya, sikwamukele ngomoya. Lithi izwi likaNkulunkulu, be filled with the Holy Spirit. Bese lithi walk in the Spirit. Haleluya. Haleluya. Akukho bazalwane esikhohliswe ukuthi kuvele kwenzeke nje. Haleluya. Umoya kaNkulunkulu uyasiza endleleni yethu, amen bazalwane, ukuthi sibe yilokhu uNkulunkulu afuna sibe khona egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya bazalwane. Sengathi ngiyabuka esiphambanweni ubuhlungu bazalwane, ngeke ngabuka igama elithi forsaken, ukudizethwa, disethwa, ube deserted, haleluya, ube abandoned, haleluya bazalwane, ungekho umuntu okunakekelayo, amen bazalwane. Siyambuka uJesu. For isikhathi esiningi uJesu uyethi baba mayikhuluma ngoNkulunkulu, haleluya, but this time uthi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyelani na? Haleluya bazalwane. Ayikho into ebuhlungu njengokuphila impilo eyenza ukuthi ufulatheleke, ungabhekeki. Haleluya. Ayikho impilo ebuhlungu njengokuthi ugcwale ugcwale isono, ubhukude esonweni. uNkulunkulu emuhle, haleluya, wasinika umoya ongcwele ukuthi uhlale kithi. Haleluya bazalwane. Wasinika izwi lakhe, athi ohlabelelayo, ngiyalonda enhlizweni yami, athi yile nginqoba ngalo. Haleluya bazalwane. Liwukhanya nasendleleni yethu, amen bazalwane. Let the word of God prevail empilweni zethu. Akugcwala izwi likaNkulunkulu ukuze singoni. Haleluya bazalwane, ngoba uNkulunkulu uyasinyanya isono, amen bazalwane. Ebekezele njalo, esithande njalo, but uyasinyanya isono uNkulunkulu egameni likaJesu, ngoba into eyenza ukuthi uthi uNkulunkulu amfulathele unyana wakhe bazalwane iyodwa, wayesegcwele izono zethu. Haleluya. Wayesethobile waba ngumuntu, haleluya bazalwane, wasithwala isono engenacala, amen bazalwane. Wasithwala isono engenacala, kwase kunzima nanokumbheka kumzali wakhe egameni likaJesu waseNazaretha. Engihamba naso, haleluya, esingangenza ukuthi uNkulunkulu angifulathele egameni likaJesu, amen. Unomusa, unothando. Asisebenzele ifavor uNkulunkulu asenzele yona. Masisebenze ngumusa uNkulunkulu asenzele wona. Wasipha ukuphila, hayi nje ukuphila okuncane, but ukuphila okupheleleyo nokuphila okuchichimayo egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya, amen bazalwane. Kusambuleleke namhlanje ukuthi esiphambaneni uJesu wayengayile ukuyodlala, wayovusa mina nawe, ukuthi namhlanje uNkulunkulu osithembileyo bese siba yilokhu uNkulunkulu afuna sibe yikho egameni likaJesu waseNazaretha. Masibe yilokhu uNkulunkulu asikhethele khona, ngoba singabakhethiweyo. We are the chosen generation. Likhona icebo esikhethelwe lona egameni likaJesu. Masibe yilabo abangazoya phambili babuye baphindele emuva. Haleluya. Namhlanje ngicela sithathe isinqumo, haleluya. Umuntu nomuntu bazalwane uyazi astrugglisha kuwo. Kukhona umoya oyingcwele, umoya weqiniso, uyazi lapho strugglisha khona. Haleluya bazalwane. Uyazi lapho strugglisha khona. Masiphumeni completely, amen bazalwane. Siphume ekungalungini, siphume entweni uNkulunkulu angayithandi. uNkulunkulu emuhle, akasifihleli. Ikhona imanual, izwi elisikhombisayo. Haleluya. Ke sihambe ngezimiso kaNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Mina ikuphi engikwenzayo ngalokhu uJesu akwenzayo? Noma ngijabuliswa ukuthi hayi, ngumama umncube, ngisindisiwe egameni likaJesu waseNazaretha, ngiyaya enkonzweni, but angishintshile completely. Nalithuba uNkulunkulu asiphe lona kulonyaka, uthi this is the year of transition, amen bazalwane. uNkulunkulu uyasakha on daily basis. Masimvumele uMoya oNgcwele ashintshe impilo yethu. Masimvumele uNkulunkulu ashintshe ukuhamba kwethu. Masimvumele uNkulunkulu aguqule ingqondo yethu. Masimvumele uNkulunkulu ashintshe konke okuthandwa inhliziyo yethu egameni lokuthandwa inyama yethu. Haleluya bazalwane, masehle ukuthi uNkulunkulu akhule empilweni yethu ukuze icebo likaNkulunkulu liphumelele ngempilo yethu. Haleluya. Asisindiselwanga ubala bazalwane, asisindiselwanga ubala bazalwane. Haleluya. Asisindiselwanga nje ubala. Baningi abantu akuyi count a blessed ukuthi uNkulunkulu onamandla. Namhlanje ngisaphinda ngiyalizwa lelizwi ukuthi wangifela. Namanje ngisaphinda ngiyezwa, ngiyalizwa lelizwi elithi mangixolele. Haleluya. Ngiyaphinda ngiyalizwa izwi kuze kuyofika ku7 bazalwane. Akuzi count blessed bese wenza into eshintshile, bese wenza into entsha. Mayithi bheka ngenza into entsha, akuthi uyenza kimi uNkulunkulu. Ake sivume ngemilomo yethu. Haleluya. Ake sivume ngemilomo yethu. Haleluya. Njengoba sake sama nangelinye ilanga sathi uyinkosi nomsindisi, akasebe inkosi. Haleluya bazalwane. Ake singavumi bazalwane ukuba ngapha nangapha, alikhi ngapha nangapha, bayiphakathi nendawo bazalwane. Ake sibe sembusweni kaNkulunkulu full time. Haleluya. Akasenze intando kaNkulunkulu full time. Ake silide uMoya oNgcwele kukho konke esikwenzayo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Hushatha basaya. Mvumela uMoya oNgcwele asebenzise. Mvumela uMoya oNgcwele akwenzise ngisho ongakaze wacabanga empilweni yakho. Mvumela uMoya oNgcwele asenzise izinto ezintsha egameni lika Jesu waseNazaretha. Masimvumele uMoya oNgcwele. He's a potter, he's a potter. Thina we are the clay. Masivume uma busuyabona asenze aqalise kabusha. Haleluya bazalwane, asiqalise kabusha. Amen bazalwane, sibe izitsha zegolide endlini yakhe. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya. Elukuphinda bazalwane, asikho lapho esikhona ngoba senza into ethile, futhi asikho lapho esikhona ngenxa yephutha. Haleluya. Unamacebo amahle. Make sihambe ngokwecebo likaNkuluNkulu egameni lika Jesu. Mase sihambe ngendlela ejabulisa uNkulunkulu. Masike sibe yilabo uNkulunkulu afuna sibe yibo egameni lika Jesu. Haleluya. Praise the Lord. Bazalwane, kulokho kugcwele enhliziyweni wami kakhulu bazalwane ukuthi ngicela singaphumi sisafana naqala. Singicela singaphumi singashiyanga lokho kufanele sikushiye. Haleluya. Masiphume inhliziyo yethu ishintshiwe. Amen bazalwane. Masiphume ne positive mind. Haleluya. Masiphume unentshisakalo. Haleluya, yokuthi uNkulunkulu onamandla ngiphinda ukuyidedicate kuwe. Phinda, ngoba uNkulunkulu wethu akaphoqani bazalwane. Haleluya. But ufuna inhliziyo evumayo. Ufuna inhliziyo evumayo egameni lika Jesu waseNazaretha. Uthi Eloi Eloi lama sabathani, uNkulunkulu wangishiyelani. Waye wayezwa ubuhlungu bokushiywa ngubaba. Amen bazalwane. Haleluya. But wama. Esikufundayo bazalwane, i steadfast. Uyama noma ngabe kuthiwa sinjani. Akumelanga ukuthi makufika izikhathi ezinzima bese ushintsha ilanguage yakho. Haleluya. Akuvela akumelanga makuthi kufika izikhathi ezinzima bese uyabaleka noma usuyasuka kwi position. Uke wathi bapostoli, haleluya, ulinde kuphi? Singalinde emanyaleni bazalwane. Singalinde esonweni bazalwane. Singalinde futhi kuyifiye. Haleluya bazalwane. Masilinde kumkholweni nasekumthembeni. Elithi izwi likaNkuluNkulu laba abamthembayo lithi bona bafana nentaba yaseZiyoni yona enganakuzanyazanyiswa. Haleluya. Ake sibe yibandla, siyibandla elingashukumiseki egameni lika Jesu. Siyibandla elimkholwayo uNkulunkulu egameni lika Jesu. Siyibandla elimthembayo uThixo egameni lika Jesu. Siyibandla elimlalelayo ngegama lika Jesu waseNazaretha. So shana masuya lekhosha hiremosha namosataya hathaphakine basaya. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga, Nkulunkulu omuhle.